Njengoba futhi nibona-ke lapha iMadanga Production and Trading Enterprise, isitudio esikhona la eplant kwaBhadaza. Njengoba nikhombisa ngempela into ekhona, ngikhombisa into engekho nento engacacile. Siyabona nje kwenziwa yonke into manje, soundproof ikhona noma sekuyi-process ukuthi ayikapheli kahle. Abafunayo phela ukuzorekhoda bengasithinta babone ukuthi kusebenzeka kanjani. Silapha-ke eplant kwaBhadaza Obuka eMelmoth. Siyabona nje konke lapha ukuthi kuhlelekile. Njengoba sibona nje lapha iy'tulo, sibuye singene ngapha, sibuke ngapha, nansi i-voice room, noma-ke singakaqedi-ke nge-soundproof khona, kodwa nakhona siyeza. Siyabonga.